yini bazothi bazoyi-treat-a kanjani lento ngoba nephilisi nani bathi abakwazi ukunika lutho cause abatholi sifo. Bayikhansele bathi bazophinde bangibhukhele on Friday, basahlangana nabanye odokotela ngoba bafuna ukuthola ukuthi ipayipi bazolenza kanjani la emqaleni bethiwa bayangihlinza khona ipayipi abafanele bangifake lona. Sadlala leyo game ngahlala esibhedlela laphela futhi isonto, abasezi ngisho embhedeni wami-ke kuleso sikhathi-ke ukuthi bazongichazela ukuthi kwenzakalani. Ngeze ngibiza omunye udokotela, angithi kufike kube udokotela omkhulu bese kube yilaba abangaphansi kwakhe, ngibuza ukuthi kwenzakalani. Athi yena basayikhuluma i-case yami, inkinga yalento bona bayazi, bayayisaba futhi inkulu. So ngoba inkulu nje kusalindwe laba abasetiyethe ukuthi bona bazokwazi ukuthi bangifake ipayipi ukuthi ngenziwe i-operation. UNdlelanda Kabulali kulaba bamkhonzana nabathemba labo kuJehova. South Africa sanibingelela ngibingelela umduduzo kaMkhwanazi sikwinhlangano ithuleleni ngaphansi kwesihloko ke sithi abantu bayagula la ngaphandle. Sinamhlanje ke sinodadewethu osombona kwesibili idando uyewafika nje kathi nje singaphambili abantu abalandela ithuleleni isikhathi eside ke bazomkhumbula usisi, but ke khona okuhleke aseze nakho azosixoxela khona nomama. Angifuni ukungena kakhulu khona mina yena ezochaza. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Sikhona. Yebo. Wazwa muhle. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sekuvela izinyo lenjabulo? Hayi sekuvela izinyo lenjabulo. Awukhumbuza abantu komba uba usisi ubani igama? Sanibonani South Africa uphilile wakamakhanya owafika ekhaya la Nkosi yami nginenkinga ngivuvukalelwa umqala. Sengihambile izibhedlela kuthiwa akubonakali lutho. Ngafika la ekhaya ubhuti Mdungu ngaqala ngamfonela ngamthola ngagcina ngimthola ke sahlangana ngalibika udaba lami. I think it was last year. Kwathi ngoJanuary cause kwathuleka kwaqala kwathuleka kwathi ngoJanuary kwaba khona ubaba ongifonelayo owase Hawick owacela nje ukungipha umkhuleko wathi uzongikhulekela. Emva kwalokho uthi ubaba engikhulekile ngafonelwa ingane engangifunda nazo eBrittonwood High School ekubabe libonile na udaba lami. Bangifonela ugama lakhe nje wayehamba phambili usisi okwakuyena wayehamba phambili elwela indaba yami uMpume esasifunda naye bamazingolelo. So kwakhulunywa ukuthi kuzohlanganwa i-class of 2005 i-matric. Kusho ukuthi yena avela akhuluma udaba lami ukuthi hayibo ngoba sikhuluma ukuthi sizohlangana nje uphile uyagula abasendele ivideo lesayenza nawe bhuti. Yebo leyathule nese. Yes, ube basendela bese kuba khona oshoyo ukubona ukuthi hayibo yazi kuno ubhuti lapha esasifunda naye ukuthi uDr Chilizi usewudoctor manje. Sasifunda naye ngaleso sikhathi. Yes. Athi hayibo ukhona udokotela lana sasifunda naye bakukhumbuzana. Athi ukuthi mina ke ngangixoxelwa sengixoxelwa yena uMpume asho ukuthi abathi bazomfonela bamfonele ngempela bamnika udaba lami. Ayibuke leli daba kanti ngokumazi kwakhe uMpume ubese Albert uDr Chilizi kanti ngaleso sikhathi akasekhe Albert. Usemuvile. Angitshela ukuthi angilindele ikholi uzongifonela nangempela angWhatsApp angichaze ukuthi ulibonile udaba lami usesebenzela kulesibhedlela esikaMashu lapha ngaseBridge City. Dr Prix Kasem. Yes, uselapho. Angitshela ulibonile walithatha udaba lami walisa kwama directors lakhulunywa and wonke umuntu nje wavela lisukumela phezulu wathi nje ngeke sizolithatha leli case ngesikwazi kuyeka lengane nje. Emva kwalokho angibizwa wathi angifike for ama test ngafika mhlawumbe kwathi kuphela uJanuary nje ngaqala bangenza ama test kwangena uFebruary ngenziwa ama test kwathi ngoMarch 20 sebewenzile nje wonke ama test kufanele ngiyothola ama results ami ngoMarch 20 usikhona abatholana yila kwavela khona ke uthi kunesigaxa esimilayo la ngaphakathi emqaleni. Wangivezela nje wathi nayi into ekuhluphayo abona umqala wami kunesigaxa singakanani wathi nayi into esitholile phila unesigaxa sikumilayo. Base bangenzela ke ibooking operations bazongoperate. Ngathuka kona ngangisaba kodwa ngathi nje konke sengikudedelela kuJehova sengihlupheke kakhulu. So base ke ngomhla ka
kwakumhla 10 bangi-admitha because fanele bangenza ama-final test bathatha amagazi nje benze sure ukuthi into izohamba kahle. Kwase kuthi ngoLwesibili umhla ka-15 ilanga ngena khona-ke theatre abangi-operator khona. Yeah. And indlela babeyichaze ngakhona i-operation yami nabo babekade bethe bazongi-operator then bese ngizoya e-ICU. It will take 2 days mhlambe ukuthi ngiphume e-ICU. Kodwa nje kwavele kwahamba ngendlela unami nganga-expectanga. Bangi-operator ngeyi-15 ngeyi-16 babe ngivusa e-ICU. Okay. Akubanga khona ama-complication. Ushukela ngoba nginoshukela awubahluphanga, yonke into yami yavele yahamba kahle nje isimanga. Babekade bethi bazongifaka igazi mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi operation ngiluze igazi, angifakwanga igazi. Ayikho nje into eyaba kwahamba kahle ngendlela eyisimanga. Yaba smooth kakhulu indaba lami. Kanjani umama? Abakholwanga nabo babekuthukile kwakuthandazwa nje babelokhu bethanda ukuthi bese befika ngomhla ka-16 abakholwanga because babeyitshela ngizovuka ngomhla 17 ngoLesine. Bangifica nje ngiyazikhulumela odukudla ngavuka ngilambe kabi athi nje ngicela ukudla wathi se-ICU la kudliwa athi ngilambile mina ngadla ngisase-ICU. Indlela yahamba kahle ngayo i-operation yami, indaba yami nje indlela yahamba kahle ngayo kwangathi nje bese kuhleliwe vele. Kwasekuhleliwe konke uNkulunkulu uyazi swami. Yabona nje sibonge nje kakhulu umthandazo lo waqhamuka kubaba eMaritzburg. eHawick. eHawick, yes. I think it played a major role ukuthi uNkulunkulu akwazi ngempela ukuthi abe yihlo kuyona yonke iprocess ezokwenzeka. Yebo. Siphinde futhi sizozwakalisa kakhulu ukubonga kwi-management yesibhedlela sesisonke Dr. Prix Kasem. Yebo. Siphinde sibonge kudokotela uDr. Chiliza. uDr. Chiliza. Yes. Siphinde sizobonga nakuyona yonke istaff esasikhona nabodokotela bonke ababekhona kwenza i-operation. Yebo. And again udumo sizolibeka futhi nokubonga kakhulu kubafundi beklasi Uthi i-matric class because sasuka nabo phela kodwa u-matric wethu sawenza ngo-2005 eBrettonwood High School. Yes. Yes, ibona nje umpumelelo umpume ukuyena owadlala i-major role wabanika ividiyo wonke umuntu ukuthi bavele wasukumela phezulu. Bayiphusha nje ukuthi ngeke. Sibonga sesumpume kakhulu ke. Njengenhlangano ithweleni nje sinithwela isiqhoko sishaya ihlombe siyabonga. Kulabo ke ngama bekhona ngempela we like to have ama interview nabo sibonge. Nokukhombisa ukuthi ke umuntu ngabantu. Nani mina ngikunotisayo thina njengothwele ngikunotisayo ukuthi ke ukubambana kweingane esikoleni because isikole sifana njengendawo la esizokwazi ukuthi sikhulise isizwe sakusasa. Yebo. Uyabona lapha eNanda njengoba nje izingane zikhupana ngobhushu nocelemba. Awungitshele kubo kwabafundi abakanjalo ngabe lo mntwana wezolithola yini usizo lapha nani nibanga amadoda ezikoleni lapha niphathana nogojo kube ngaka nabafana beni lapha bayalwa. Uyayibona ukuthi ke lezi izikole lezi ushilile igama lesikole ma iBrettonwood High School. yezwa nje ngithi yabo akuzona lezi zayifunda thina sifike ngisho stebc la ngithi yabo umehluko oba khona serious ngithi yabo umehluko oba khona because njengoba sikhule esikoleni uNkulunkulu usokuze sichitha ngokuhlukana kwethu ngakama professionals wasuke siwafundela. Yebo. Kusasa uzomdinga lo muntu okade umhluphe esikoleni ukuthi uyafika uyena ophethe lapha uzokusiza yini. Ngeke kwazi. Lama bullying eniwenze ezikoleni if there was a bullying enaniyenza esikoleni Ngabe abangisizanga. ungabe kunjani? Ngabe nje abangibhekanga nokungibheka. I think ke now education mhlambe if you can take that to consideration ngempela ukuthi esikoleni awangena ama program azokwazi ukufundisa ubumbano ngempela ezinganeni. Yabo. Siyakubongela dadewethu. Ngiyabonga kakhulu. Asinalo utho ke kathweleni ilokho nje sinakho esikwenzayo. Hayi impilo nje nangisiza kakhulu nangenze lolukhulu nangenze ngibuyelwe nayi confidence yami back. Yebo. Ngibuyelwe injabulo ade ngasanayo. Bese ngililahlile ithemba ngoba ngingichazela ukuthi bese ngililahlile. Ngake ngabuzwa ingane yami ukuthi mawunjani umqala wakho angiphindanga nga right. So kuthiwa ibiphumile and indlela ehambe ngayo iprocess ngijabule ngendlela engakwazi nami sizoyichaza ngithini. Angazi ngizothini yabona ithemba libuyile shame. Ngiye ngisho ukuthi libuyile and
nginakho ukuthi bakhona mhlawumbe wena bhuti umuntu wabagula njengami engathi nabo bengasizakala because uthola ukuthi nabo batshela the very same thing ukuthi awunalutho ekubeni kanti ubusubheka if kube odokotela ba-checkisisa bezothola ukuthi inkinga kumina because bekunesigaxa sikhula la emqaleni but bathi bona akukho lutho. South Africa into ekhona nje engayisho ngane zakwethu abasebenzi abalaphana abasenzela uhulumeni nodokotela sibeke impilo zethu kubona bayasebenza ngane zakwethu akekho udokotela okahambe athi nje ngiyofundela ukwenza imistake mina ngisho impilweni zabantu ukuthi nami mase ngigraduate njengodokotela ngizobe nje ngizomosha impilo zabantu hence ngisho amaphutha empilweni zethu ayabakhona kuyenzeka but ke ithina ngempela kufuneka nathi sibalineze isupport abantu abasebenza kuhulumeni ngoba uhulumeni ngowethu thina simvotelayo siyazi ukuthi nabo basebenza ngaphansi kweyinkinga nezingqinamba ababhekene nazo kuhulumeni but ke benza ngakho konke okusemandleni buka njengamanje uhulumeni okuhlinzela kona private hospital ekhothi mhlawumbe ukuthi ngaze kuvele i-private hospital but ke uhulumeni ngabe uhulumeni nje bhuti mdu angiyanga kwa-private ngabizwe nje isibhedlela sahulumeni isona esingisizile njengoba ngimuhle nginje namhlanje. Yes, we need to give a credit when it's true, angithi yabo. KZN Department of Health, you've done wonders, angithi yabo, under a leadership yobuholi besibhedlela base Dr. Priska Sem. Yes. Lapha eNandi Brick City. Yes, khona. Siyabonga nje kakhulu nathi sizofika nempilo lethe ama flowers lapho ku management yakhona. Nami bangiphatha kahle. Nami nje bake bangisizele salukwazi sami siphethe ushukela esasibhedlela I do recommend them. Yeah. Wongathi mama usehotela lapha. Hayibo, ufakuphathana kahle. Indlela eyiyona angithi yabo. Yes. Sibonga nje kuleadership kakhulu. No dadewethu siyabonga sikufisela inhlanhla ngenza ukuthi. Ngiyabonga. Nasekhaya nje sikhondlela naseyinganeni kodwa ke nayo intombi endala soke sizokuphawula kuyona ukuthi ithini ukuthi ubani owayephusha umuntu akuyo kathuleleni wena noma uyena ogogo ngoba sengizwile kuthiwa gogo bahlale kanje gogo nibafakele iWi-Fi lapha wabuka iTV lapha vlanthuleleni yabo kanje siyobheka umnye gogo ngapha esitenga nawe uthi mina ngibuka lapha ngifakala ku TV uthuleleni yabo. Asazi no tatewethu siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga South Africa akasimukela umama ke sizwe ke kuphola kwakhe. Siyabonga. Wena nje. Ihlele dando la siyabonga. Uyabona ugogo waselokishini uyambona nje afana kwasemakhaya yabo. Uyabona nje ugogo wami lo waselokishini akho duku akho uyabona nje. Bafana Yeah. Abafana baseGoli. Mase ngesontweni awungiboni ukuthi mina. Ngeke uzukholwe. Abafana baseGoli nje indaba lokubafakana amaphinifa yonke into begugela yabo. Hayi ba right nje yabo. Uyabona odanga bakhe emakhaya. Baphethe ushukela bathi ndolozela ngithi yabo. Wena lapha nje lamuntu uhamba nje nawe ekhulekela nje yabo. Niyaphila ma? Siyaphila njani bo? Aphila yazajabula ukubona uhleka. Hawu. Futhi angazi ngempela ukuthi ngakubonga ngani ke wena ke nje ngiqale ngibonge wena. Thuleleni nginibonga kakhulu ngendlela enasisiza ngayo. Yebo ma. Ngendlela mina ngase ngingasazi ukuthi ne ikuphi ufanele sikwenze. Uthe mengabe ethuphili hey ma khona iprogram la kaThuleleni TV ake ufone hayi ngeke. Yabo ngibona ukuthi nami sengikhathele. Ngisambi ibhedlela kube kuthola kalutho. Ngifone ngelanga ngingakutholi ngithi hayi akatholakali nje anginami ngifuna ukucasha hayi ngikuthole ngenye ilanga hayi mase sihlangana nawe hayi kwathuleka ngithi nayi vele sike sizame sihambe kube kuyithulekele sesibhedlela odokotela bathi bazomsiza kuphele kanjalo kusho ukuthi vele lento yakhe inobudemonic nje hayi thema seyifona lezi ingane zisho ukuthi khona umfana befunda naye udokotela bayibona ivideo yakhe kuyithuleleni TV. Hawu uNkulunkulu wami ikhona kodwa into enjalo angifuni uqamba manje ngibone ngithi kusho ukuthi banenhlanhla abantu abasiza obasizayo kusho ukuthi thina sinebhadi kodwa ngathi mase ngibona ukuthi akulona ibhadi kusho ukuthi uNkulunkulu unohlelo lwakhe ngoba kusuka ngo2015 samba lento kungalungi uthe mangabe sesithole wena bakwazi nalabantwana ukuthi bamthola uphili ngibonga kakhulu nodokotela hayi ngiyambonga nje ngempela ngoba naye waba nesineke
Uthe memchazela ukuthi le process izoba nkulu kuzoxetshulwa izinto, ngangikhala bhuti, ngangikhala. Yebo. Ngithi kusho ukuthi lengane izibuye. Lo xetshulwa kube kunjani bethi bazomenza whole day bese bamfaka kwikhoma for 2 days. Ngithi sebesabukusho. Uthe mengifonela ekseni ethi ma sebeyangithatha. Ngaqoqa uMnazaretha ngakhuleka. Ngathi uNkulunkulu wena owaziyo ukuthi namhlanje izokhula lengane ithi mayisingaka bese iyahamba emhlabeni. Angidlanga ilanga lonke angilo ngithandaza. Lo ngithandaza ngingazi. Hayi sahamba ntambama mangimfica ntambama. Hawu abalifanga babethe bazomfaka ipipe lokuphefumula ngoba ngiyazi akwazi ukuphefumula. Yeah. Bazomlalisa for 2 days ngoba ngiyazi akwazi kufanele ahile kahle. Kodwa yonke into uyazi uNkulunkulu mkhulu. Yebo. Yonke into yenzeka nje kalula bangamfaka lelo pipe. Bangamfaka kuyilokhu kuze kuyikhoma. Safika ubona kona ukuthi usadakekile, wabheka, wacimeza, wasmile, wabona ukuthi hayibo angikholwanga, angazanga ukuthi nalo baba oyeloke emkhulekela njalo ngoba sesho ukuthi mase ngidinga imkhuleko noma eyaliphi ibandla. Angisakhethi ukuthi ngikhetha liphi. Khona ubaba oyeloke nesineke njalo ekseni amkhulekele lo waseHowick njalo akhuleke akhiphe i-airtime yakhe lo baba afone mhlambe u15 minutes wonke nje khuleka. Angazi ngambonga ngani uNkulunkulu nje ukuthi ngamkhonza kanjani. Nochiliza lo angazi ngangazi wathi mangifika angazange ukuthi ngenze njani noma ngikhale noma ngijabule namanje ngimbuke ngingazi yazi eyangikholwa. Ngathi uyaphupha. Ngathi ngiyaphupha ngathi ngisazobuye ngimbone enjeyana njalo ngivuke. Uthe mebuya ekhaya wangaphila ke yibhobo. Ngithi mangivuka ngimbheka ngithi uNkulunkulu wami kodwa nako nje umqalo wehlile eNkulunkulu omkhulu. Nginibonga kakhulu uthuleleni lithi ngiyanibonga angazi kanjani ngiswela imlomo. Nabo bonke ababesikhulekela Nkosi yami khona nababesikhulekela bafone basikhulekise nabanye emagroupini ngibacele basikhulekise. Nabazala bami ePorchepstein bathi asenzeni igroup sikhulekeni ngalelanga esetheatre. Sasikhuleke ngathi siyagula. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Hayi uDuma silibeka uNkulunkulu ma. Unesikhathi sakhe. Yebo. Unesikhathi sakhe nabantu bakhe bonke uyasazi. Wayesadala uyena uyazi ngane zakwethu thina nje njengatshala ithwele sinalutho thina. Yabo ngoba kwala ngisho umuntu eqhamuka otshelwe omunye yabona nje khona uzofika abuke njengamanje abona udaba lakho phela. Atshela ogula uyathi sizithweleni thothi lo muntu uza kuthina ngeenga manje ukuthi uma sithi asikwazi ukusiza thina azothlambe manje angithi yabo kanti kunzima nathi asinalo isizo lithini. Senza nje kanje thina uNkulunkulu uyena usuke sizodlala ifilimu yakhe yesingecebo lakhe yesebe. Baningi abantu abagula siyanibongela nje kanza kwethu. No mama naye sezokhuleka Nkosi yami abona ingane yakhe eqhubeka ikusasa layo. Hayi uyabona nje naye ukuthi usenaloko nje ukuthi hayi noma ehamba nje uyabona ukuthi siyazizwa. Asabambe kusevela avuke kusenathi mangisahamba. Mangidla ngoba boyithi medla akhinqika kufanele kaphuza amanzi. Manje usedla ngathi kuvulekile nje kuyangena nje ukudla nje. Cha siyabonga kuDr Chile Nkosi yami siyabonga. Neclass lakhe lonke nje yabona management lesa sibedlela. Sibonga nje kakhulu ma sibonga sinifisela inhlanhla yakhe ukuya phambili nempilo. Yebo siyabonga kakhulu Nkosi yami siyabonga. Hayi siyabonga amadando. Hayi ke umhlophe konke. Yebo. Swela imlomo. Yes, the brightest future. No siyabonga mama siyabonga. South Africa ilelo kudaba namhlanje besinithwela khona nje ukuzobonga nobukhulu bakaNkulunkulu esebenzisa abantu bakhe ngendlela ezahlukene njengoba nje nibona nje kwavela ubaba ethandaza. Baba sibonga sakhe. Sikhohlakele. Usubekene ekhaya? Ngaya khona bese ngiyothola ama results on Thursday ngaya kuyena kuyibandla lakhe. Nkosi yami sesiyobona kuma comment la Nkosi yami naye athi ukuthi ubabani ngoba bengifisa ukuthi akulethe nebandla lakhe. Yes ehena naye itself yabo. But siyabonga uNkulunkulu emuhle. South Africa siyanthanda. Sikhona singabeni. Ilokho nje sikuphila njengenhlanga nithweleni siyabonga nisela kahle emakhaya.